Sanibona bafowethu, libingelela incelebane, umfana kaMncube emkhanya kude eJozini ehlala ngathi isigodi ebukhosini bakwaSiqakatha kwesenkosi uGumede ngaphansi kwenduna uGumede. Inibingelela nje bafowethu ngizonethulela la umsebenzi weqembu ama-MBZ. Ngifisa nje ukuveza obala namhlanje ukuthi lo msebenzi engizonethulela wona akusiwo owencelebane. Kodwa ngiyazi ukuthi phambili ngiyakhipha incelebane kodwa kule game ke ngizodedela ama-MBZ okuyiqembu eliyinhlanganisela yami nonjiniya wami ke uSipho Sengane. MBZ nilipasa anilipasa ingakali maselinfonela njengoba nilipasa anilipasa ihlehla inkuni futhi welengqele. MBZ nilipasa anilipasa ingakali maselinfonela njengoba nilipasa anilipasa ihlehla inkuni futhi welengqele. Uskipho Sengane nimpasa animpasa ningakali masenfonela njengoba nimpasa animpasa ihlehla inkuni futhi welengqele. Amilenkosi yenkonze yami phethe hlangano esikalisayo. Engifisa futhi ukucacisa abafowethu ngicela ke ibandla lingathuki kakhulu ngoshuni noma nesitayela ngesitayela esidlalwe kule album yama-MBZ. Mhlawumbe abaningi bebelindele ukuthi ngizokhuphuka ngoshuni engiyaye ngikhuphuke ngawo kwi-album yami yencelebane. Ningathuki ngokushintsha kashuni. Into eyenze ngishintshe ushuni noma ngishintshe umshovo ukuthi i-album le yama-MBZ so kufanele kube nomehluko. Ubuhle singoma zayo ubuhle singoma zayo ubuhle singoma zayo ubuhle singoma zayo abendoda ayibukeki isitalo ayisebenzi isitalo singoma zayo indoda mayiziko ubuhle singoma zayo ubuhle bendoda singoma zayo. Uzobe utholakala ngama-USB, utholakala futhi kuma-online stores wonke nje ama-iTunes uzobe utholakala lo msebenzi ke. Isihloko sale album bafowethu ama-MBZ sithi ke nginalo nawe unaso. Ukuthi nginalo ini nawe unaso ini ke kuyozwakala phakathi bafowethu. Engizocela kakhulu uxhaso nesupport yenu ukuthi niseseke kulo msebenzi. Nami nalo nawe unaso wona mina lo wona unaso nami nalo wona unaso nami nalela wona unasesa nami nalela wona unasesa sebenzisa sona sakho nami ngidlalisela njalo sebenzisa sona sakho nami ngidlalisela